laba mfethu bokufika yabo, phela we are all black yabo, must support our own black. Abamephansi abafethu siyabasupport yabo, le nkinga yokufika ayikho inkinga, siyazwana nabo, ayikho inkinga, siyasupportana nabasupport, siyabonga yabo. Kodwa ade ngiyothenga la speaker yabo, laba mfethu niyabazi bayaphanda, banayo izinto ey'ningi, amawashi nani nani, iy'pika. Okay, manje laba mfethu angazi advertisement yabo nje uthi uyaqhamuka yabo, meqhamuka vele ispeaker vele nami ngisidinga yabo. Manje laba mfethu abanandaba, thothi espeakeni khona le speaker esincane esidlalayo vele yabo, nje bedayisa amawashi, edayisa izinto nje iqo uyigaxile kanje izinto ngathi ugaxe isosha ekugaxile inhlavu yabo ziphambukane. Manje akanandaba yabo, thothi indlalela ngoma yakhe yena nje uloku eshilo kusanjena zikhona izipika za-250 esikhulu 500 yabo. Okay, but ingoma ayidlalayo le khala wena matere boti tora malebe te babu alara bodita. Yazi laba mfethu abanandaba ukuthi lezi ngoma ayidlalayo uzizwe. Into ebalekile ukuthi i-advertisement yazibona ngoba niloko eshilo nje 250 speaker, 500 esincane, 250 speaker, 150 washi. Kodwa ingoma ayidlalayo kilekishilo nje meretsere boditara motsere narabuye apare namatsebe abantu boye ayere bo cheche maroye maro maraja baro malure babuye baba obare bana bodre belete baba reje amu wejere boje. Uzibonela wena ukuthi lo muntu angimmise i-advertisement yalaba bafisi labana ihayi, noma mina yini.